Kancane kancane. Hayi kancane kancane. Hayi ke umkhonto uyagwaza ngempela la eVD yase Ogwini VD ku 185 ziyalila ngempela niyabona ukuthi umphakathi uzibambele wona namathuba. Hayi MK semphakathini kakhulu ma comrades. Njani izibonela umsebenzi omuhle owenziwa umkhonto ewadini. Sise 185 Ogwini VD la ama comrades ahlangene ngomsebenzi omuhle womkhonto. Ama comrades asebenza njengoba babona nje ukuthi kunepassage la engahambeki kulona elimbi kakhulu egcina abantu sebehamba kuphi sebehamba endleleni esibhedayo. Comrades